Uyabona nje thina njengothisha sithi ayivalwe indaba ye-first day of school. Ngoba phela nathi sabazali sinezingane esifunayo ukushutha nazo siyi-DVD enathi sisho ukuthi first day of school. Kodwa manje thina uhulumeni akasicabangeli. Ngoba thina siyithola i-day off nge-first day of school ukuze nathi sihambise izingane zethu ezikoleni. Fanele silindane nezingane zabanye abantu ke bazoshutha ke basicakele ke ngazuthi thina sizele. Uhulumeni nje fanele kube khona into ayenzayo ngalento ye-first day of school ngoba ngempela esefika la esicikeka khona sowothisha. Okokuqala nje uma ngabe seyiphasile lezingane seyithola o-matric, seyithola amajazi, seyifundile. Ayekho noyedwa abonge athi ngibonga uthisha wami owangifundisa u-A E I O U. Kusuke sekubongwa befundisi. Sekubongwa bonke abantu thina kodwa siyakhohlakala. Kodwa thina esifundisa lezingane kwakubamba ipeni. Abazali ke futhi fanele bayeke lento yokuthi balobe silethele izingane njengoba kuqala unyaka nje zifika ayinalutho kwilist esithe ayithengelwe zona meqala unyaka. Kodwa ngoDisemba beyigqoka amagama lapha igqoka amakhavela igqoke yonke into le ziswenkile. Mase kuziwe esikoleni hayi sebesho ukuthi abanayo imali angazi uJanuary inyanga embe engazi ukuthi uJanuary ubani ufike nje as a surprise. Kade niwazi njengoba kuJanuary nje kulonyaka. This time next year kuzobe kuJanuary. Uhulumeni akayivale ngempela i-first day of school ngoba thina sothisha siyalokhuza yini kambe leligama. Thina senzani kambe? Siyasacrifice isikhathi sethu sizofundisa izingane. Kodwa akekho thina osicabangelayo ukuthi phela nathi sizele nezethu izingane efanele ihambe. Ayekho umuntu osibongayo thina. Ngisho sebesebenza khona emaparliament akukho esuke sebonga ngisho kwi-CV. Wonke umuntu ubhala i-university afunde kuyona engathi uya e-university unganawo u-first year. Thina sibesabalwa nje sinaso ngisho isikhala kwi-CV ukuthi ngiyambonga no Miss Thenjiwe wangifundisa u-A E I O U. Siyagcina nje kulonyaka indaba ye-first day of school. Sikhathele. Futhi uyabona nje ngathi sekuzoba ngcono manje ngoba usilile lamaphosa at least ke yena ke uyayi understand nendaba yemfundo.